masibonge kuyingqalabutho kosanta bethu kuleli bandla njengoba sikhuluma ngosanta sikhuluma ngobaba uMkhize u1918 ubaba umpostoli uMkhize ubaba umpostoli uMkhize umazi ngamehlo uShembe lesikhuluma ngaye akamuzwa ngendaba abantu abambona abantu abayazi indaba yakhe so ukhuluma into eziningi njengoba sengimbamba manje khona la ngafiki afike khona kakhulu ngoba usekhuluma ngeindaba ezakhulunywa uShembe ngesimo samanje emhlabeni kodwa nathi ebe ngijahile emfundisi yiyo le ayikhulumayo iyokwenzeka enhlangakazi ubaba omkhulu ebona isibonakaliso sesindwangu lezi ezayiphethu ukuthi uyothi mayehla la enhlangakazi uyofika emhlabeni abantu bezinto eziningi abaqoqa uShembe benza into eyodwa bese bafaka ingubo emhlophe into ayibona leyo ubaba omkhulu umprofeti ephezulu kwentaba enhlangakazi bese kuba ile eyesibili ayisho ukuthi leli gama elithi uBhombela ngoba lokho livele igama uBhombela enye into ebengifisa ukuthi vele icace kahle ukuthi kwenzeka kanjani abo uBhombela so ihamba ke yasiyavela le ndaba le ukuthi uBhombela ube uBhombela kanjani istimela samampondo walokho uBhombela istimela samampondo uBhombela istimela samampondo kodwa ngaveli ukuthi uBhombela istimela samampondo nje wakwenze njani useyichazileke ukuthi cha wayithunywe emakhosini ivele futhi ukuthi Shembe wayithunywe emakhosini kodwa ingaveli ukuthi wayithunywe emakhosini wahamba kanjani emakhosini uyayichaza ke la ubaba umpostoli uMkhize ukuthi cha ingilosi le eyayimisa endlunkulu ayizange ifike kwafika ingilosi yasemampondweni so khumbula futhi uma ufunda incwadi lapha lethi uShembe enoba ngoba into ebalekile amaNazaretha engihlale ngisho amaNazaretha awathengi incwadi awafundi amaNazaretha awafuna ukufunda khona lezi zinto khona incwadi biography kababa omkhulu lethi uShembe eyabhalwa uMafukuzela nanje ngiyiphethe kunendaba futhi evelayo lapho ukuthi esesentabazwe uShembe kwafika ingilosi zasemampondweni zaThemba sihambe siyoshumayela emampondweni ingilosi ezafika kuqala zimlandile namanje kushuthi iyashesha yasemampondweni namanje kuthiwa kaye kaZulu ingilosi kaZulu ihamba kancane yafika kuqala yasemampondweni yamthatha emshova enzansi la afika khona ithempeli ke lokuqala la kama ifika enzansi wayiqamba ngegama lesilungu futhi wathi se-foundation so ngiyacabanga ukuthi wayenzela khona lokho ukuthi ngisho umlando ungapheli abantu bohlala bebuza ukuthi kwakuze kuthiwe ifoundation kwakwenze njani liyazi isho ke igama wathi foundation of Nazareth le hambe akaze azofika esikhathini samanje ubaba uMkhize sesibona iyo lehlaba umqhwele le akhuluma khona ngempe yosuka siyabona kuyanyakaza manje siyabona manje uma ethi kuze isikhathi la ningayibeki kakhulu ningahlali emadrobheni ethi uShembe ningayibeki zonke imali zene emabhenki ngoba kuze isikhathi la kuyoba khona ukuxokozela emhlabeni kuze isikhathi la kuyoba khona ukuxokozela emhlabeni la kuyoba khona impi eyosuka siyabona manje leso sikhathi ukuthi njengoba ngikhuluma manje 2022 kunokuxokozela kuthiwa uma ungajovile ungenayo ipassport i-vaccine passport indawo ethila uyingeni uyabona ukuthi kuyakhona futhi kuzogcina kuthiwa imali yakho awuyitholi uma ungajovile ngoba ujovile manje uShembe wayikhuluma le ndaba uyayibona le ndaba futhi ukuthi lento yakhulunywa uShembe kuzoba nenkinga nasemadrobheni uzowagcina ungakwazi ukungena kuthiwa awujovile awukwazi ukuya lapha njengoba sekuqaliwe manje sikhuluma into yamanje kuthiwa abantu abaningi njengoba kufanele babuyele emsebenzini kuthiwa uma ungajuvile ngeke ukwazi ukusebenza uyabona indlela yokuya emadrobheni yaqala yavaleka wathi uShembe ningahlali emadrobheni wayethi uShembe asihlaleni emakhaya asilimeni asenzeni inthathe ekupheleni kwalomthandazo thabathi igeja lakho ulimi uzophila ngakho wakuthi uShembe ukubhale phansi kukhona kodwa thina abantu asinakanga kodwa le yonke lento akhuluma ngayo iyasifica manje khona isaga ebesisho ngikhumbula indaba yevaccine le esokukhulunywa ngayo khona isaga ebesisho manje sigida
samashesha kungena siyambonga ubaba esakhela amabheshu wahamba ubaba waya kaZulu sahlale sahlupheka sihlushwa belungu befuna ukusijova kungavunyiwe sijove umnonkolodo lo namhlanje angazi noma sikhuluma kahle yini ngoba ekuphakameni noma ebuNazarethini sisebenzela ukuyezulu yini ukuthi manje uma sesizovikazeka ngemnonkolodo into ama 50s 60s le siyambonga ubaba esakhela amabheshu wahamba waya kaZulu sasale sahlupha hlushwa abelungu befuna ukusitho sasibaleka sicashe indoda eyayiphethe ezempilo kwakuumadlala uma udlula ebranchini yasohlange umuzi wamadlala lapho yes ngiyakwazi uyena owehlola ngisho ukuthi ama toilet ambiwe nenhlangakazi yes sasibaleka meqhamuka ngoba kuthiwa singajovi umnonkolodo lo angazi noma sokushintshile yini manje nayo indaba mfundisi esiyakona khona ngiphethe incwadi la ebhalwe uMrs Wells uNelly Wells indaba kaNelly Wells kukhona la ebhale khona ngithi ngiyibheka le ndaba le sengilibala ipage layo yazi into masuyifuna uxhamazela ngikhonduzwe lento isho ngoba ubhalile uNelly Wells la ukuthi uShembe wathi amaNazaretha azangajovi amaNazaretha angayidlimithi namhlanje angazi noma ukufunda kakhulu khona kwakwathi kumina sikhuluma nje le into ekaShembe eyisheza ayisho babamkhulu wathi hayi phela nini ngikhuluma nesifundiswa njalo wathi sathi sifundiswa hayi phela nina nibweni kodwa into eyodwa ukuthi uShembe wayengayile esikoleni ngabona ukuthi yabona imfundo sibuyisenza iphukuphuku ngampela ngoba manje sebethi bona ngoba bahambile baya kubelungu bafunda futhi sebazi kangcono kunoShembe uShembe phela wayengayile esikoleni yingakho namhlanje lezi zifundiswa zithini zithi asambeni siyojova asenzeni ukuthi ngoba lento abayikhulumayo into abayifunda esikoleni yabona mntakasambotho sayikhuluma le kade sikhuluma nomkhize umkhize wakwehlelwa isimangaliso lo mkhize ade ekhuluma uxabana nendoda eyinyanga bese exabene nayo indoda eyinyanga emanazaretheni awugcabi awusebenzisi umuthi isithi le ndoda iyomangalela enkosini yangakubo ukuthi ihambile ayobethela kaMkhize umkhize akayikhokhela ifuna ukumphoxa ifuna ukuphoxa umsebenzi kaShembe ukuthi la kaShembe kunabantu abadla imithi iyahamba iyomangalela mase kufikiwe lapha ithi inkosi ezothetha icala likaMkhize wabethelaphi wamgcaba nomkhize ithi inyanga ngamgcaba yayithemba ukuthi umkhize unazi inhlanga ezindala ayigcaba kwenye inyanga sokuthiwa kumkhiza ukhumule mekhumula umkhize wengenazo uhlanga nolodwa kodwa inhloso yale nyanga kwakuphoxa uMnazaretha njengoba abantu kasebenyenya njengoba sokhona ifonyo njengathi abanye bajabulile uzofihla intshebe ngesifonyo ayinyangeni afika agcabe umkhize uthe mase embulwa wayebovuka umkhize kwangatholakala nolodwa uhlanga lenyanga ukube latholakala uhlanga kumkhize wayezofika ukuthi lenyanga nazi le inhlanga wayishawa yimini kodwa kutholakala nolodwa uhlanga kumkhize abanye osanta labo abangenayo ngaphansi kosanta omkhize labo esikhuluma ngabo abasekho emhlabeni kodwa nanka amazwi abo namhlanje bayakhuluma basasitshela indaba zababamkhulu bathi wathi bhalani abasitholanga isithuba sokubhala bona kodwa naku bakhuluma indaba yayiselekthini ukuthi thina lezi zinto abayikhulumayo siyakwazi ukuthi siyiqoqe bese siyakwazi ukuthi siyibhale ngoba phela wonke umuntu unendima yakhe ayidlalayo ngoba namhlanje sihlele emsakazweni nje indima nathi esidlalayo nabanye kunendima zabo ihlukahlukene uNelly Wells le ngikhuluma ngayo yabona sengithe mangiphequlula incwadi yakhe lethi Shembe the Man and His Works sengithola igama likaGwacela umzi wokufa Gwacela buka belungu bakwazi kwasuka umlungu wayolanda lo mlando waze wabhala ngisho igama ubhale ngisho indawo le ukuthi he was now in the position to buy 38 acres of land in the Nanda district from Zokufa Gwacela ukuthi umuzi wasekuphakameni u38 hectares lo owathengwa
ubaba omkhulu ugwacela ngala ngaphakathi ayisithi ngaphakathi khona abelungu babhala ngisho ukuthi ama-acre amangaki wayithenga nini eyithenga kubani cabanga besibhalela umlando wethu ingakho uShembe la ikhuluma ethi izingane zethu lezi abelungu ngoba wayazi ukuthi bayakwazi bona ukuthi njengoba bekhona phakathi khona izinto ngempela ngabe zixoveke eziphelile kuba abelungu abekho kodwa manje ngokuthi ba abantu abazazisayo izinto ezamagugu ngayelakho kungayelabo kodwa bayakwazi ukugcina into thina sikwazi ukugcina into yethu nje asikwazi ukuyigcina kweyethu siyabhidliza nje yonke into nje siyabhidliza buka namhlanje ngikhotsha incwadi ebhalwe umlungu Nelly Wells ngiphethe ngala kwesinye isandla incwadi yabhalwe umfundisi uMafukuzela nokhona lokhu uMafukuzela wathi uShembe wandisa mhlambe ngesabathe ezayo inkosi mayivuma so ke sifunda ukuthi wabhala ukuthini ephepheni ilanga ngoba likhona lelo phepha ilanga leli elaphuma mhla ubaba omkhulu ehambile libhalwe ngoba nalencwadi le abantu kufanele bathenge incwadi ikhona incwadi ezitolo Adams Books ikhona incwadi nakumina iyatholakala ungangithinta uma uyidinga lencwadi ethi uShembe okuyi umlando kaBaba omkhulu oqala awubhala lokho ngesilungu kubizwa ngokuthi biography sikwinanda 88.4 FM ekseni kuyisabatha sihamba nomfundisi uJS Mhlongo uThaboka Sambuthi lo sikhona futhi ungasithinta